Angibingelele kubabukeli bonke. Umshumayeli umsomi lo eMnambithi ngaphansi komzomusha. Sihamba nobaba uNyazi lwezulu. Siphuma nalo eKholwane eFryhead. Njengamanje sila eFryhead edrobheni ubaba nje banibona ngaphesheya imoto zikababa zisethu petrol. Masuka la sihamba sibheke ePhakamani okuyithempeleni ngaphansi komzomusha. Sijabule kakhulu ukubona uNkulunkulu efika emazweni akithi. Sinethemba lokuthi nabakithi abalelo thuna omhlaba ajabula uma bebona uShembe ngoba uShembe mayifika ezweni nginyakaza abaphila kuphinde nginyakaze nabalelo thuna omhlaba. Siyabonga kakhulu, siyajabula inkosi nasekuphakameni ukuthi nathi sikhumbule silethele one day emazweni akithi. Siyabonga.
Opombela sitimela samampondo kunze imidwayidwe ehlabe ezinye emantshobeni edezelandela umala mthino njengentethe isambane esamba umgodi sangawulala salala ngabantwana baso ilanga nenyanga uma ondla khuluphalo ngoba ondla izlomi ingudlangudlane bathi khusha indaba amagumba kanameyosha ithola kithi awonanda bathakathi ebelifohla imvana ebelivaliwe emasango nantanda bathakathi laba zasonda baze sajula zangoliphezulu zezingoliphezulu zaba nemvuke zavungazela zehla ehlele emthandeni emzini wenkosi yamaphumulo indabandaba ungayizomotikoloshe walaseqobo owathi inhliziyo yakhe kube mavakavaka owathi inhliziyo yakhe kube ngamaqaqa nabekhethi inkosi yasePhakameni kwaqozela amadoda athi shembu thatha kuleli vangeli wayesevula ibhayibheli yavuma ibhayibheli ivumela umuntu amekisa kanhliziyo kamsazela kasokhabuzela kanyathikazi kanhlanzi kanlonza kantunga kunogalane kunogalagalane umgadle ogadle ngevangeli kwalasenanda amazama ulwandle msikazi wakithi ePhakameni osikazi lwandle ngobhoko wathi lwandle ephindele emumva lwandle luhlehlesinene ilanga lam-Afrika ulangaphuma sikotshena walothola bangula ube yinjolo shibelolala unombhengu bhengu bebhengu abaningi basendile akafikanga unombhengu bebhengu abaningi baseTransvaal akafikanga ozenjanileibhengu umsebenzi ozihlahla ngesobhakalo ezihlahla zinyoni
Bantwana basezulwini, Nkosi yamakhosi, Nkosi yezulu nomhlaba, uNkulunkulu wokhokho bethu, Jehova umhlenyazi wezulu, singabantwana basemzomusha, besikhonzile ezulwini ukuthi sichaze Nkosi yamakhosi inhloso yokuba kwethu phakathi kwaleli khaya. Nkosi yamakhosi, ithempeli lalapha ePhakamani lakhonza ubaba umfundisi ongasekho, ubaba umfundisi uDladla ukuthi ebakhonzele ezulwini ukuthi bafisa ukwakha indlu yesonto. Sabe sesibuya isibusiso, base beqala abantwana benkosi bayenza umsebenzi. Nkosi yamakhosi, sithe uma sibukusana nobaba umfundisi nabavangeli nabashumayeli ukuthi konke umsebenzi omuhle kangaka singawubona kanjani sodwa umnikazi wamabandla engawubona umsebenzi omuhle kangaka. Sabe sesiyavumelana Nkosi yamakhosi ukuthi sikhonze ezulwini ukuthi ubaba wethu simthandayo ezosibukela ubuhle bakhe, ngoba Nkosi yamakhosi ngaphandle kwakho bengeke kube nje. Abantwana beNkosi yamakhosi basiphathisa isibusiso, basiphathisa imlayezo lokuthi sibacelele isibusiso ezulwini emsebenzini omkhulu kangaka omuhle abawuthandayo abawenzele ubaba wethu uNyazi bezulu. Amen. Sibathembisile Nkosi yamakhosi ngeSabatha ukuthi Nkosi yamakhosi uma usufikile kuleli izwe uzofika uhambe na yonke inhlobo yosizi. Kuleli izwe Nkosi yamakhosi kwandeka kakhulu isibhamu kuleli izwe laseMnambithi. Imizi eminingi isibhekwe omama bodwa, obaba abaningi abasekho. Iningi labo Nkosi yamakhosi bahamba ngesikhali okuyisibhamu. Ngemnikelo yabo Nkosi yamakhosi bathe basiphathisa ukuthi ezulwini sibacelele isibusiso sokuthi awusekwenele ingane zisala zodwa. Kukhona abantwana Nkosi yamakhosi abangasebenzi, bayazama ukuvuma kuya phambili, kodwa besibathembisa ngeSabatha ukuthi ukhona uNkulunkulu wethu othembekile uNyazi bezulu
noma kuzoniphi imisebenzi. Baba Nkosi yamakhosi kunentombi zentethelelo bezithi uma sengena kwenziwa lo msebenzi sithembise ukuthi uma sekufike ubaba wethu uNyazi lwesiZulu uNkulunkulu woNkulunkulu bazothola abakhwenyana. Nkosi yamakhosi ngokuchitha isikhathi sizoqala sidlulise isipho esivela phakathi kwethempeli lasePhakamani. Qaqani bantwana. Inkosazana izodlulisa ezulwini kunemjiva ephuma lapha phakathi komuzi wasePhakamani, emjiva emihle yokuthi ubaba wethu uma esephuma ezothatha lo nkusizi lwethu sikajabula kakhulu uma sithi siyabuka sibone ukuthi awu la ingubo yavela ePhakamani. Adlulisa. Kuphinde Nkosi yamakhosi kube nengubo okwemijiva yasezulwini evela emabandleni onke asemzomusha. Baba Nkosi yamakhosi lapha kunomnikelo oyizinkulungwane bese kuba umnikelo wabo bonke abantwana ebebenikela besebenza lo msebenzi ukuthi emnikelene bebewenza sibacelela isibusiso nakho konke bebekwenza behlambululeke baba. Unyazuman ngakamgala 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 Kodwa bayacela Nkosi yamakhosi beyintsha yakuleli bandla lamaNazaretha
bazicelela isibusiso. Abangasebenzi inkosi yamakhosi bacela ukukhunjulwa ezulwini ngemisebenzi. Abanye kuthiwa inkosi yamakhosi yakuyabuza indlamhlathi ilelizwe yabuza ukuthi abantwana balelizwe njoba sengifikile bacelane. Inkosi yamakhosi bathi dwa ulimi lwasezulwini basebenza sithanda lutho. Ngale nkomo inkosi yamakhosi bathi bazogeza nalelo zwe lathi asithandi lutho. Yikho inkosi yamakhosi lesiphathisa umlayezo ngoba bayakubona bombela usubuyile. Njoba usukhona phakathi kwabo bayacela inkosi yamakhosi ukuthi liqishwe icala labo lokuthi baphendule ezulwini ukuthi abathandi lutho. Insizwa kenkosi yamakhosi ziningi lapha besiyibuza ukuthi kungani ningaganwa. Sithe ningasisebenzi. Ezinye inkosi yamakhosi ezisebenzayo siyabona ukusebenza kwazo kuhle kodwa kuye phambili fanele ukuthi basebenzele emuva. Sibacelela inkosi yamakhosi nabo amakoti esebesemzini bakhona abanikelile. Sibacela isibusiso inkosi yamakhosi ukuthi bamukeliswe emazulwini nabo begone bethola abantwana. Abantwana inkosi yamakhosi abazothanda inkolo yakho. Ukhona nobhasikidi omhle ofike alapha eMnambithi abathi ngalo bayaqhawula ezulwini ukuthi inkosi yamakhosi uzubakhumbule inkosi yamakhosi nasemzini wakho wasemzomusha. Ngeke sikukhombise into le ezobonwa izulu lethu lamaNazaretha. Ngiyayiceba inkosi yamakhosi ithi ngeke nilibone izulu ngoba nikhombisa into enhle yasezulwini. Kukhona inkomo enye ephethwe uNdabezitha walelizwe waseMabhenseni nayikhona. Inkosi yamakhosi kulelizwe sipulo laseMabhenseni bebesibikela inkosi yamakhosi ukuthi kuneyinkinga eziningi ekhona zokuxokozela phakathi kwesizwe saseMabhenseni. Bathi inkosi yamakhosi bayacela ukuthi ngoba usunyathelile ezweni labo bacela konke lokuxokozela okukhona phakathi kwesizwe samaBhense kuphele inkosi ekhona ishale ibuse ngokuthula nezwe layo libe nokuthula okuhle. Bacela leso sibusise ezulwini. Sondelana. Phatha kahle umkhandlu. Ungaphinde bephume kumkhandlu. Bacela ukuthi behlale kahle kuphele isibhamu kulelizwe. Kuphele nokudutshulwa kwamakhansela nokudutshulwa kwemeya. Bese kodwa nisipha amanzi. Ehlupha amanzi kulelizwe. Kukhona ubuhle obula emva kwami socela ukuthi bonke labantu abalanga emva asazi kuzonzeka kanjani ngoba ikhona into enhle la emva kwethu. Siyacela bekhale kancane abantu. Sicela kuvule indlela lapha. Kuphoqa ukuthi sihambe siye eChina. Sihamba ama-hour amaningi siyofuna le feni. Le feni ikwazi ukusenza ukuthi isimo sezulu
sikusiphi isimo uma iphephetha akukhona la ezohlukumeza khona isimo somzimba iyasethwa kutotoza amabhathini lapha enza ukuthi ifeni ngihambisane nesimo sewenza ngololo suku iyakwazi nokuphenduka inyazi lwezulu sikhumbule siyakhuleka ezulwini ukuthi izulu mhla selinyakaza isipho sasezulwini siyacela abantu behlale kahle lapha uvuleka isikhala kade nihalela lento kanti akuyona into yenu yithi yasezulwini akubachazwa
Siyabonga abantwana balelizwe. Besithi senza njengoba sihlale senza nje besingakuthi kanti nisifukele induku emqubeni. Namhlanje sesiyabona besithi siza eManazarethini nje njengentala yenza. Namhlanje sazi ukuthi abantu bazocela iy'nhlanhla, bacela imisebenzi, bacela nje ukuphila kahle. Kepha-ke nje basebenze okuhle kanjena kuthina siphilile, nathi sinifisela konke okuhle. Kuhlupha kulelizwe siyacela uToshembe babe yihawu bakuviye konke usizi balethi inhlanhla nebusizi. Ngiyashisa nakulelizwe leli ngathi siphekile siyajuluka nje manje. Kodwa hayi noma ngashisa kanjani manje siphinda into nje sesipholile. uNkulunkulu anibusise. Ngafela lo kuthiwa isibhani. Abantu bayihambele nje umthanda kaNkulunkulu bangahanjiswa izandla zabanye abantu. Inkosi inkosisi. Abantu balelizwe Nkosi bayakuthanda. Abantu balelizwe ngisho abantu abangakholwa bayasibuza. Bathi kanti uNyazi nalo enzane emzomusha lengasezi ukuzonibona. Siyacela Nkosi yamakhosi ukuthi uze usikhumbule. Baba Nkosi yamakhosi uyisela izwi. Baba Nkosi. Kanti ngempela webantu basemzomusha nasezane. Ithini esibuzayo asazi into esezane. Hayi Sophie. Mnambithi bengazi izofica abantu abaningi kangaka nayizona abantu ababaningi kangaka namhlanje ngithi izofica abantu bembalwa ngithi abantu bakhathazwe uhambo la izona kodwa kuyangithokozisa ukubona uthando lwabantu baseMnambithi ukuthi uthando lungaphezu kwamandla. Ngifisela konke okuhle.
siyacela ke njengoba sizohamba sisiphindelela le eKholwane ukuthi la kuleli izwe kuheleze umoya wokuzwana nokuthandana libe munye. Bese uthi bonke abafika ecela into ezithize abagulayo becela ukuphila baphile, abangasebenzi abacela imisebenzi bayithole. Siyacela ke ukuthi uNkulunkulu aphilise inkosi yaleli izwe. Sithi masifika ngesinye isikhathi sizala sifice ihambela ngenyawo zayo. Ukugcina ke umhlangano kaJanuary oyeKenani uyaphuma ngomhla 5 January. Nkosi ngusisi. Nkosi ngusisi. Nkosi ngusisi. Umshumayeli umchunu lo walapha ePhakamane sidlulisa ukubonga okukhulu kumaNazaretha wonke aphuma indawo ngeendawo njengoba ekhona la ePhakamane, njengoba sihanjelwe ubaba wethu uNyazi lezulu lapha ethempelini lasePhakamane. Sithi sibonga kakhulu kumaNazaretha wonke ukuthi sihlanganyele nawo kule nhlanhla engaka esehlele lapha ePhakamane. Kakhulu ngibonga nabantwana balapha ePhakamane ngokubambisana kwabo nomkhokheli walapha ePhakamane, umkhokheli wakaMpofu. Ngibonga kakhulu ngoba kuze kube nje ukubambisana nothando emsebenzini kaNkuluNkulu, ubengeke kube nje kukhona ukuphikisana. Siyacela ke uNkulunkulu emuhle emkhulu, sicela ukuthi abantwana balapha ePhakamane ahlale nabo njalo, abaphe uthando olungapheli enhlizweni zabo, bazi ukuthi konke esikwenzayo sikwenzela uNyazi lezulu ubaba wethu. Siyacela ukuthi uNkulunkulu abantwana balapha ePhakamane abaphe impilo bephile njengoba uNkulunkulu esabaphile impilo ukuthi izifo zingangeni ngalamasango alapha ePhakamane. Sicela uNkulunkulu asivalele beqhubeke njalo bephile abantwana basePhakamane, nabagulayo uNyazi lezulu lubaphilise, nabangasebenzi besebenze, kuqhubeke njalo ukuthi senze izinto ezinhle la. Sibonge nakubaba uMpofu, ubaba osenzela inkinga yodwa lapha ePhakamane bantwana bakaNkulunkulu ngendlela enza ngayo. Uyamsebenzela uJehova ngoba uke qhamuke lapho kumnyama khona ngemicabango nje bese izinto zenzeka ngendlela enza ngayo. Sicela uNkulunkulu ukuthi lolo thando ampha lona lungapheli, kodwa uNkulunkulu amandisele nalathatha khona, ngoba kuhle kunjena kanje sijabule ePhakamane. Uye abantwana basezinobene nesandla esikhulu kakhulu njengoba sithokozile njengoNkulunkulu wethu elana. Siyacela ke ukuthi uNkulunkulu ahlale nathi njalo lapho sifisa khona uNkulunkulu asenzele izinto ezinhle. Ngibonga kakhulu emphakathini wonke khona njengoba ukhona nje uzosibungaza le ePhakamane. Lokho engidlulisa ukubonga kubantwana bakaNkulunkulu
ngibonge uNkulunkulu wethu esicela ukuthi njalo uNkulunkulu sihlale sibahle kuye singazoni. Nento engijabulise kakhulu namhlanje igama engilizwile uNkulunkulu elikhuluma ngaphakathi kithi ekhipha ngisho idate yomhlangano ukuthi umhlangano uyophuma nini. Lokho kuyintokozo enkulu emoyeni wami uNkulunkulu akhipha idate yomhlangano ukuthi umhlangano entabeni uyophuma nini elikhiphele lapha ethempelini lasePhakamane. Lokho kuyangithokoza kakhulu emoyeni wami. Ngibonga kakhulu, ngiyayibongela bantwana bakaNkulunkulu nonke. Ngithi nje uNkulunkulu aniphilise nonke bantwana basezulwini. uNkulunkulu abe nani nonke. Ngithi mkhokheli uMpofu, ngiyacela uNkulunkulu lokubambisana sibambisene ngakho aze angakushintshi noma ngabe sekunjani kodwa uNkulunkulu angakushintshi. Sibambisane kanje. uNkulunkulu asiphilise. Amen. Bantwana bakaNkulunkulu besithi unyazi malingaqhamuka laso suka senze njani silandele. Besithi uma umenzi evela laphana uzosula inyembezi kwenzekile konke lokho. Akukho ebesikhuluma okungenzekanga namhlanje. Siyazibongela kakhulu ngaliza kwethu, ikakhulu ake ngibonge nje abafowethu laba bangayigqokile lengubo, abafowethu laba bamaNazaretha kodwa bangakayikhethi inkosi. Babonisa uthando olukhulu likaShembe ngoba ngendlela engibuka ngakhona ngathi bona abaningi ukudlula thina. Futhi ngendlela ababekezele ngakhona ngathi bona ebebewumele uShembe ukudlula thina. Ngithi ke nami ngiyingane yalapha ngiyayibongela kakhulu, ngibongela ke noza kwethu ukuthi sithola abantu abangaka beze kuleli tempeli lethu njoba nibona ke la igama lithi Phakamani Temple says 100% to unyazi lwezulu. Siyakuthanda baba. Hayi ngisibonile ke lesihleko lesimile esihle kangaka. Sithe konke esikwenzayo besenzela ukuthi sizuze ini lokujabula umusa kaNkulunkulu. Siwutholile ke ngani zakwethu. Engicabanga ukuthi uqedile kuNkulunkulu akukhulumile. Akekho umuntu ozophuma la hambe engasitholanga isibusiso ngendlela uShembe esibhanzele ngakhona ngezibusiso. Ubumbano bafethu kubambisana inhlonipho ukuzehlisa nokungayikhukhumezi kuyakwenza ukuthi usondelane noNkulunkulu. Bonke abantu abebekhona ngazathi nangelinye ilanga bafethu masithi la ePhakamani kunento enhle khona. Hawu ningaba njoba nenzile namhlanje. Amen. Bonga umndeni wami, ngiyabonga kakhulu bafethu ukubambisana nangumkhokheli baba wami uMshumayeli. Nabantwana basekhaya kwaMpofu bonke ebesehla senyuka singalali silungiselela konke lokho. Abafowethu beyovala laphana imigwaqo benzela uNkulunkulu ukuthi ahambe kahle bengalali. Bafowethu ngazathi lolu thando lingephele. Baba lana kuyodwa into esiqhubayo, siqhuba inhlonipho, siqhuba baba uthando. Lokho kubili kusenza ukuthi sisondelane noNkulunkulu. Nawe siyabonga ukuthi usibone singabantu abazokhuluma kahle. Siyabonga bafethu, sibonga wonke umuntu obekhona, siyabonga konke nisenzele kona. Amen. Siyabonga. Amen. Ngiyakhetha unyazi lezulu. Bantwana baNkulunkulu ngiphakamisa ukuzibongela ezulwini. Ukuthandwa uNkulunkulu wethu unyazi lezulu. Nondlunkulu bonke bangaphakathi oma bethu. Okokudala sibomele sibakhumbulile. Namhlanje ukubona boma bethu mangena ngaphakathi kuleli tempeli lasePhakamani kuyintokozo enkulu kimi. Angazi ukuthi ngingakubonga kanjani lokwezulwini. Ukungena konyazi lwezulu ngaphakathi kwaleli tempeli ngiyacabanga ukuthi konke inkinga zakule tempeli ziyophela. Bonke abantwana bakule tempeli bazophila, bazothola umsebenzi, izokwakheka imizi. Abangazwani bazozwana. uShembe uzosishanelela namhlanje onke amakhizane emnambithi wonke jikelele qala khona la ePhakamani. Ngicela ukubonga nje impilo uNkulunkulu angiphe yona. uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu kuye ukuthi mase kwenzeka izinto sisebenza ngigijima bese ngithi uNkulunkulu makangibuyisa emhlabeni wayengibuyisela kona lokho. Sengiyayibona imisebenzi uShembe angibuyisela yona, ukuthanda uNkulunkulu bathandekayo nokuthanda abantu bonke. Nokuzehlisa. Kuhle ukuzehlisa abantwana bakaNkulunkulu. Kuhle ukuhlonipha, uhlonipho omncane, uhlonipho omdala. Ngaphandle kwenhlonipho awulutho.
ungaba nako konke ukuphathe ngezandla zakho, ube nezimoto, ube nezitezi, ube nento zonke. Kepha uma ungamazi umuntu ungakwazi ukuzehlisa phambi komunye umuntu futhi uvuma ukuboniswa lokukhuzeka, uNkulunkulu uyohlala ngakuwe ngaso sonke isikhathi. Mshumayeli ngiyabonga, Mqunu, Maqengwane, ngiyingane nje kule thempeli ngaphansi kwakho baba. Ngeke ngithi mangiza kuwe ngithi asibonisane ngento baba, awukazi wangivalela ngaphandle wathi awubonisani namakhosikazi. Abaningi banaleyo nkinga, nginayo ke leyo nkinga. Ngiyamhlonipha umshumayeli wami kakhulu. Siyabonisana bese kwenzeka into ethempeleni ibe yinhle. Ngingakhohlwa ukubonga umyeni wami ubaba uMpofu. Useshilo umshumayeli. Futhi akukho okudlula lokho. Ubaba uMpofu kulelizwe laseMnambithi kungayona iPhakamani kuphela. Kulelizwe lomngenhla. Akukho la angangeni khona enza izinto zonyazi ngothandwa nalo lokuthanda uNkulunkulu. Bampofu yamthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakhe yonke nakezenzo zakhe zonke. Ngihlala naye mina ewumyeni wami. Ngeke ngimbheke ngithi oh Nkosi ngaphiwa inkinga. Bampofu akayiqabangeli yena, kepha uqabangela omunye umuntu ukudlula yena. Abantu mabaqayekile angathatha konke kusendlini anikeze abantu ukuthi abantu babaphile. Ngicela nengilozi ekuye ingasuki futhi ingathuthi kuye. Ngiyacela ukuthi le nhlonipho anayo uBampofu uhlonipha ngendlela esimanga. Uyahlonipha lo baba. Ngiyamcelela kuba uNyazi lezulu nasedlozini laKwaMpofu lakoDube, nabakithi koNzibande nabakojele, nabakwaHulwana umnawethu esibambisana ukuthi mabamlekelele umyeni wethu bamvikele nje ey'ntweni zonke ngoba ungowonyazi ke yena lo muntu. Ngowonyazi. Ngiyacela uNkulunkulu baba, khumbula bonke abantwana abaseyikoleni baphase ngokufika kwakho kule ndawo. Khumbule bonke abangasebenzi, intandane enkosi uzembese Shembe ngezwi lasezulwini. Amen. Ngiyanibingelela amaNazaretha amahle enkosini. Umshumayeli uChonco lo ekusindisweni eWashbange. Ngidlulisa ukubonga okukhulu phakathi komuzi noma phakathi kwethempeli lasePhakamani ngokufikelwa indaba enkulu, indaba enkulu eyehla emhlabeni isuke ezulwini. Namhlanje isuke ezulwini yeza lapha phakathi komuzi wasePhakamani. Sibonge enkosini yamakhosi uNyazi lwezulu ukungasiphoqi ukungasidumazi. Sicela ukuba nathi asikhumbule ezweni laseMnambithi. Wasikhumbula emva kwesikhathi eside samomela. Sizwa namhlanje ingathi siqashuke emaketwangweni ngendlela esijabule ngayo phakathi komuzi. Into esijabule ayichazeki. Siyacela ukuthi uNkulunkulu mayesehamba ashiye zonke izibusiso phakathi kwalomuzi, ukuthi bonke abebengasebenzi uNkulunkulu ebakhumbule. Kwande okuhle phakathi komuzi, aphinda sikhumbule futhi nangomunye unyaka. Siyabonga kakhulu. Ngiyabingelela kubabukeli bebonani streaming. Cha babukeli, njengoba sila namhlanje sikulobuhle esibubonayo obungaka buka uNkulunkulu uNyazi lwezulu, sijabule nje kakhulu nokuthi namhlanje phakathi kwaleli thempeli elihle kangaka elithe uma ngabe abantwana abangaphakathi kilo sebelakhile balenza lalihle, baphinda bakha nendlu yesonto ngaphakathi khona. Kwase kuba ukuthi uma ngabe uNkulunkulu engakangeni khona awukahlangana 100%, kusho ukuthi liku 99% ngoba uNyazi alikakangeni. Kubeke sokuba nombono ukuthi cha abantwana bala ekhaya bathi bayacela ukuthi ake becelelwe uNkulunkulu, ke kokhonzwa uNkulunkulu ekezobuka lesimangaliso esikhona lapha ePhakamani. Phakamani thempeli le engiyiphethe mina njengomvangeli, ingaphansi kwami njengomvangeli uChonco, ingaphansi kwamathempeli engiwaphethe.
sabe sesicela ke uNkulunkulu sikhonza ezulwini uNkulunkulu wasemukela ukuba ezosibukisa lo muzi omhle kangaka esinawo la ezweni lakithi eMnambithi. Sithi ke sijabule kakhulu namhlanje babukeli enibukela lapha kuyibonani streaming. Sijabula nje kakhulu naye ibonani ukuthi iphumelele isithathele lomsebenzi omkhulu kangaka. Sijabule namhlanje siyagiya impela ngokungena kukaNkulunkulu uphelele umuzi wasephakamani ithempeli lasephakamani 100% ngoba kungena uNyazi. Ngiyabonga kakhulu engathi ke uNkulunkulu phakathi kwalomuzi njengoba esengenile sokunganda kabantu bakholwe bagcwalisa leli thempeli nalendlu nayo eyakhiwe enhle kangaka akathe uNkulunkulu mayefika kiyo wafika wangena wahlala kiyo. Sijabulile nje kakhulu masibona uNkulunkulu uNyazi lezulu luphakathi kwethu. Siyabonga kakhulu bonani streaming nababukeli. Leli sihlalo sobukhosi Hanbe nonke kaNkulunkulu ephakamani thempeli. Nami ngizobongela uNkulunkulu ephakamani thempeli. uNkulunkulu esehlalweni sesine wangivusa eAbethuli sengifake emakhazeni wafika eqhubu baba esashona efake umjivo bomvu wafika ezongivusa eAbethuli ngangikwaziwe ngafaka eAbethuli ngithene enhlinzwa ngabe ngisaphaphama bangifaka emakhazeni sengumuntu oshonile. Lafika uNkulunkulu esesiqinise sesine eqhubu baba phambili wangivusa lapho thene ngivuka lapho waba sengipha umsebenzi wokukhanda iqhaza nazi nje eceleni owangipha zona ukuba ngihlobisa abantwana bakhe njengoba nami ngihlobile ngemuhle ngiqhenya ngayo. Waphinda nawangipha nomsebenzi wokuthandazela abantu abanelwane ziyakhuluma ilwane ziphume abathwetshuliwe bebesizakale. Uthe fika ngokuqala enkumbulweni ngithume komunye umuzi wakwaDladla inhlasunto yakhona ethwetshuliwe wathi ninakeze kuye ngamnika imali ukube ephuthume kubaba esefike ezofika okokuqala enkumbulweni. Lapho kafika wathi kade mntana wami ngikulindile wambusisela amanzi wambusisela amafutha wabuya umalo wabuza ukuthi kanti ubani lo athi ngithume kuye ngithi uNkulunkulu. Uthi kwafika ngilayela ukuthi angowenze njani amafutha namanzi. Ngakusasa la kunabatala khona abantu abadala khona wavuka sekunenkosi ithandele emsamo. Ngathi malo ungayiphazamisi kusho ukuthi umntana wakho sebuyile njengoba bethe angize kuwe uzofika uzokuza kuye enkumbulweni ukuze uzomkhipha umntwana wakho njengoba bethwejuliwe. Yahlala insuku ezu7 kwera 8 wayibona ingasekho namanje ngiyabaphilisa abagama loNyazi abantu abashaya emkhahleliso bayaphila abagulayo bayaphila abaletha ama-CV bayaphila ngogama loNyazi. Ngibongela kakhulu ngisephaphaphamani thempeli ukuba uNkulunkulu ngemsebenzi yakhe angenzele yona. Ingane umzukulu wami uVusimuzi Mdlolo udlise uma wakhe uShevu embulala eGoli wangena esibhedlela uthe ngithandaza ebusuku ngothandaza ka4 ngibika baba ukuthi umntana umzukulu wami uVusimuzi udla uShevu ebulawa nina. Kuthe ngolesihlanu ese-ICU ephefumula ngomshini bayikhumula umshini waphila ngesabatha wabesedla izolo nje bamkhiphela ewodini esephila ngoNyazi lezulu. Ngibonga kakhulu ngoNyazi lezulu into engenzele yona ziningi izinto engenzele zona ngeke ngiqede imisebenzi yakhe yamangaliswa. Mina ngenhlasuthi ngaphansi emafini lapho kwafika khona inyanga yezulu ethempelini esahlumbe ngaphansi kamfundisi uNdumo benomfundisi uDladla lapho mina ngisabatha khona esahlumbe
emafeni ethempeli khuluma imisebenzi kaNkulunkulu. Ngibonga ithuba elikhulu ngoba nobaba esize kuyabaphilisa ngegama loNyazi. Nami sengithola ithuba lokukhuluma ngemisebenzi ubaba akayibeke ngaphansi kwami yokuphilisa abantu abagulayo abafuna imisebenzi, abathwetshuliwe, abanezilwane bayasizakala ngegama loNyazi wezulu. Nami nje ngiphila nje manje ngiphila ngoNyazi wezulu. Ngibona nje ngifake iqhaza egaka, ngiqhenya nje ngoNyazi wezulu ngoba ngiphila ngalo. Ngikhuluma imisebenzi yoNyazi wezulu. Amen.